Thokozani makhosi amakhulu, thokozani madoda, thokozani nendlela enkulu, thokozani bondawuka. Ngithi kini makhosi, ngithi nina madoda amakhulu. Nina madoda amakhulu abuya endaweni yaseMambone. Nina nibuya le enkotete nakonyembane nina le. Hawu madoda. Kwela kamashela lapha nibuya khona ngithi madoda amakhulu ngithemba nina kwi Cape Town TV kwinqubo ethi Thina SingamaTakane Emamba Emnyama. UDr Mkhulu ukhulumayo umbelambelana esikhove lamba sadla mehla so phansi kwamhlabela ingana la ngikhona ezweni lamathonga. Uma ngikhuluma ngomhlabela ingana ngikhuluma ngendawo eyingozi kakhulu lapho hlala khona ngakho into zami esiza abantu ngakho into zami zenkohlakalo yilapho nje ngenza khona wonke umsebenzi ophathelene nobuthakathi. Umhlabela ingana yizwe elidume kakhulu, abantu bayalazi bezwa ngendaba ukuthi kwamhlabela ingana ziyabuya lapha engigaya khona umuthi la kwi Cape Town TV channel 263 kwinqubo ethi Thina SingamaTakane Emamba Emnyama. Ngifuna sikhulume ngezinto ezibaluleke kakhulu namhla ezizovula ababukeli beKapa, ababukeli beCape Town ingqondo namehlo kuba bayibone lento ukuthi Thina SingamaTakane Emamba Emnyama. Uma ngithi SingamaTakane Emamba Emnyama ngisho ukuthi thina singabantu abamnyama. Uma ngabe isikhumba sakho simnyama kusho ukuthi uyindlu yakwaNguni, you are from Nguni people. Kusho ukuthi ke sibalulekile thina kepha sasilahla amasiko wethu. Kunezinto namhla singazazi ukuba sizenzelani ngesimo sesilungu. Isilungu safikela ukuzoshaya thina inqondo, basishaya ngestrategy bazenzela izinto phakathi kwethu, phakathi kwempilo zethu singiba kwaNguni people. Angikhulume ngomuntu oshonile kepha lo muntu ushone wathola ingozi yemoto. Uthola ingozi yemoto, uzibophe ngentambo, uhlatshwe ngesitshetshe, udojuliwe. Loyo muntu loyo uspecial kakhulu, ubaluleke kakhulu kulabantu abakhuluma isilungu ngoba bayakwazi ukumthatha bamfake emoshali basitshela ukuthi umuntu ungowabo. Mabeqeda ukumfaka emoshali bamthathe bathi bayomenza i-postmortem. Lelo gama lisilungu bathi bayomenza i-postmortem. Lapho kuyokwenziwa eminye yemikhuba ongeke wayikholwa. Thina singabantu bakwaNguni sishisa kanjani impepha siphahle umuntu sikhothame simnxuse ukuthi akabuye azosinceda phakathi kwekhaya ekubeni savumela abantu bamhlinza konke la ngemuva, baqeda bamhlinza konke la, baqeda bamhlinza wonke amaphathi, wonke amalungu omzimba lapho kunamaphathi wakhe aspecially. Sishisa kanjani impepha simphahla sithi akabuye ekhaya. Uzobuya kanjani umuntu owahlinzwa? Wazi ngani noma kunya kubuyelanga lapha? Uyobuya kanjani umuntu angasaphelelanga? Babukele beCape Town, vula namehlo siyakhuluma namhla kwinqubo ethi Thina SingamaTakane Emamba Emnyama. Thina sikholelwa emsamo, sikholelwa ukuthi sishisa impepha, sikhulume nabantu abangasekho, sibanxuse, sibacela ukuba babuye phakathi kwekhaya bazosinceda ezintweni esihlupheke ngazo. Umuntu ongasekho emhlabeni uyidlozi thina kithi singabantu bakwaNguni ngoba siyakwazi ukumphahla abuya asebenzele. Kungethina sodwa abantu bakaNguni, nabantu abamhlophe banawo amasiko wabo. Angenza isibonelo, ama-Muslim, amaSulumane awayenzi i-postmortem. Why na? Kungoba bahlakaniphile bayazi ukuthi babelivela kwi-culture lakaMuhammad, bayazi ukuthi bakholelwa kuphi bona, bayazi la bakholelwa khona kulaba prophet babo. Kepha thina njengabantu bebala lemnyama silahla amasiko wethu wakwaNguni, sashawa isilungu, safakwa esingisini sibe singasazi isingisi kwathiwa asivumeli i-postmortem. I-postmortem yokushiya ngena amadlozi, yokushiya ngena lutho ngoba lapho isuke kugilwa imikhuba ongeke wayikholwa uma ngakuchazela yona. Angeke ngiyichaze kakhulu kwi-media kepha ngizokhuluma nje nabantu abake bavelelwa yinto enjengaleyo la ekhaya, la esigodlweni sami kaDr Mkhulu. Ngiyakwazi ukumbuyisa umuntu owenziwe leyo nto, ohambe wayohlinzwa wenziwa yonke into, nibe niyibonile as a family i-cause of death ukuthi yini, kuthiwe kumele kubonakala i-cause of death, nibe niyazi nini i-cause of death ukuthi yini. Umdlalo loyo. Babukele beCape Town TV channel 263 ngiyakhuluma nje. Uyongibuza uma ufuna ukungibuza, nazi indaba ziyavela. Uma ngabe umuntu egule esibhedlela, walaliswa esibhedlela iminyaka eyu5 noma 3 months alele esibhedlela noma 1 year alele esibhedlela, loyo muntu lo uma kade egula edla i-treatment ayenziwe i-postmortem kuye. Why na? Kuyaziwa ukuthi umzimba wakhe ugcwele i-acid already, akukho nto ephilayo eyiphathi lebody yakhe. Kusho ukuthi konke
bese kuboostwa ngamaphilisi. Ayikho into angenzelwa yona i-postmortem. Vula amehlo ngisho ukuthi ngithini, kepha ngivula amehlo uma ngabe umuntu wakwaNguni people ibala lakho limnyama, wena ukholelwa ukuphahla lomuntu wakini omnyama umphahle ushise impepha, khona into zakho zizohamba kahle, zihambe zivuleke, inhlanhla ibe khona. Loyo muntu loyo uspecial kakhulu ngoba kumele nivulele inhlanhla zenu. La ekhaya ke kaMashilama, la ekhaya ka Dr Mkhulu, ilapha ngikwazi ukuguqula khona umuntu ngimbuyise abe idlozi elihle elenza ukuthi la ekhaya nitshebe niphumelele. Lento engikhuluma ngayo ibaluleke kakhulu. Uma ngabe unesihlobo sakhe sahamba senza i-postmortem, fonela mina kunazi inamba evela kwi-screen, ubuye sihlale phansi ngikulungisele, ngikuguqulele yena aphenduke abe idlozi elihle elizokwenza ukuthi ekhaya niphumelele. Niqaphele kakhulu ke, ayikho inyanga ezovusa umuntu avuke nibuye nimbone physical. Umuntu mangabe eshonile ushonile, ngeke niphinde nimbone. Kunjalo nje ababukeli beKapa, kunjalo nje ababukeli beCape Town. Ngisho la kwi-DStv mina kwi-channel 263 uDr Mkhulu lo umbelambalane umthakathi owaziwayo, umuntu oyiphilela njengento zakhe zobuloyi. Lo buthakathi ngafundiswa ugogo mina intombi kaButhilizi, ngafundiswa ugogo banomkhulu bathi ukuze ukhulu beyindoda ube nemali uqine. Njengoba usibona thina sifuyile sinemfuyo engaka, thatha nasi isikhwama, lesikhwama sizokunceda ukuba into zakho zihambe kahle. Abantu bangadlaleli kuwe, abantu banomona, the time bekubona uprogressa into zakho zihamba kahle, bazama ngawo wonke amandla ukukuphosela into ezirong, bakuphosele into ezirong, basifake phakathi kwekhaya, into zakho zivaleke. Kwi-Cape Town TV channel 263 ngikhulume ngomuntu obizwa kuthiwa uTikoloshe. uTikoloshe akusona isilwane, ayikho igame reserve efuyo uTikoloshe, alikho ihlathi elifuyo uTikoloshe. Nanka amakhwenkwe agcwele entabeni awakaza ubona uTikoloshe. uTikoloshe isuke kuumuntu othwetshuliwe wenziwa uTikoloshe, isuke kuthwetshulwe ingane. uTikoloshe awukhuli, uhlale umncane nje, kuhlale kumncanyana, kumfanya noma kumfana uzokubona ngentshebe nje ende engaka namehla abovu kuyesabeka. uTikoloshe kuguqulwa ingane yenziwe uTikoloshe. That's why uTikoloshe uma ngabe ufika phakathi kwekhaya awufikeli kubantu abadala, ufikela ebantwaneni uzodlala nabantwana. uTikoloshe ngeke ubone umdala, awudlali nabantu abadala. uTikoloshe udlala nomntwana. Uma uzofika kuwe uTikoloshe ubone umuntu omdala, ufika ngokuzokwenza inkohlakalo kuwe ngoba isuke ubelethiswe isilwane. Yiwona uTikoloshe loyo, isuke ubelethiswe uTikoloshe. Ungeze uma kuthiwa lo mfazi walapha wabelethiswa uTikoloshe, noma kuthiwa le ntombazane yabelethiswa uTikoloshe, noma kuthiwa lo baba walapha wabelethiswa uTikoloshe. uTikoloshe awubelethiswa umuntu wesifazane kuphela, ubelethiswa namadoda. Kunamadoda angaganile, angashadile, kodwa anayo yonke into ayicabangayo nento ayifunayo, anayo yonke uhlobo lemali, kepha kanamfazi uhlala ayi-1. Umfazi wakhe umfikela ebusuku ngabo 2 o'clock nangabo 3 ekseni. Uyo lo Tikoloshe owabelethiswa yena. Lelo thunzi lelo-ke yinto engikwazi ukuyakha mina la ekhaya, ibelethiswe kuwe, ugcina ungaphumeleli, ube nomfazi owuTikoloshe, kepha la ekhaya uzenzele zonke izinto. Lo mfazi ufike entatha azokujabulisa ngokwenkonzo yasekamerweni, kusho ukuthi ubelethiswe isilwane. Ngiyayisusa ke leyo nto la ekhaya mina, ngiphinde ngisuse futhi. Uma kukuthi bakubelethisa yona ngakini, nazi inamba zami ziyavela, buya kimi. Kube nomuntu wesifazana obelethiswe indoda, ayithola indoda imshade, kepha ingaphindi ijabule nayo masemshadile, imshiye kanjalo indoda ihambe iyojabula ngaphandle. Lo mama la ekhaya abe nendoda ezomfikela njalo entatha ngabo 4, njalo entatha ngabo 4. Uzosizwa isivalo sivuleka, ezwe ngathi khona umuntu ongenayo, usuyafika uTikoloshe uzokwenza leyo nto. Lokho kuTikoloshe kukwazi uku-overpower indoda yomshado ngakho konke ongokucabanga kwasekamerweni. Ikona kunamandla kakhulu. Umama ujabula ngale ndlela ongeke uyi-understand. Umangala ukuthi wajabula kangaka, kanti kwenze njani, kanti ile nto le iyafika. Kunabantu besifazana ababelethiswe leyo nto leyo-ke, bahle banayo yonke into, kepha ubelethiswe uTikoloshe. Le nto leyo yenziwa umuntu. Kusho ukuthi thina singabantu bakwaNguni, njengoba singabantu abamnyama, siyakwazi ukuthakatha, siyakwazi ukwakha into yakheke, siyithumele komunye umuntu ongazi kwanto. That's why ngithi uma ekhona umuntu othakathayo, ngiyangifisa ukuthi yonke into ayizamayo ayakhayo aqala teste igama lika Dr Mkhulu, ayiteste kimi lento ukuthi izawusebenza yini, angayitesti kumuntu ongazi lutho, ngoba kunabantu abangafundiswanga ngalento yobuloyi, abangazi kwanto.
udlalela kanjani kumuntu ongazi lutho? Okay, sikhulume lapha ngokuthwala. Bacabanga ukuthi abantu mawuthwele isukuthwalela ukuba nemali. Kukhona ukuthwalela ukuthi ube nemali. Njengami njengapha esayidini nguDr Mkhulu ngayilandela into yami ukuthi ihlale ngenza ngibe nemali, ngingasokoli, ngigibele imoto engiyifunayo, konke kungihambele kahle engikwenzayo, ibhizinisi engilenzayo liphakame. Lungathwalela lokho-ke. Kube khona umuntu othwalela ukuthi ufuna ukudestroya abantu, alande isipokwe azosithuma imizi ngemizi komakhelwane ekuhlaleni, bangalala omakhelwane. Uma uxabana naye uzulala uzokhanywa izinto ebusuku zikukhama izinto, avuke ekseni athi angeke umelane njalo nami, why na unalento ayithumela kuwe, wayilandela khona, but lo muntu uyahlupheka indlala la kuyona, ayisili imoto ayigibela ihamba iphushwa, ihamba nabantu abaningi ngemva bambe bayiphusha, akanalutho. Kepha izinto azenzayo ziyingozi kakhulu. Kunabantu abahamba bayothwala, bathwalele ukuhlukumeza abanye abantu, bathwalele ukudestroy abanye abantu. Kube nabantu abathwalayo athwalele ukuthi atyebe abe nemali aphumelele. Babukele beCape Town TV, uDr Mkhulu okhuluma umbelambela nesikhove alamba sadla mehlaso ngila kwi-DSTV kwi-channel 263. Nazi nezinamba zami ziyavela kwi-screen. Nansi nje inamba yami ngiyibiza yokuqala ithi 078 78 00 692. Eyesibili 078 05 11133. Nansi eyesithathu ngezansi 072 068 975. Yina baka Dr Mkhulu le umbelamba lana sikhove salamba sadla mehlaso kwamhlabe yalingana ezweni lamathonga lapha engenza khona into zami nje zobuloyi. Badideka abantu mangithi mina ngiyinyanga ngiphinde ngibe umthakathi. Kukabili vele. Uma ngabe uza kimi wena ulahlekelwe bakwebele noma imoto noma bakwebele imfuyo yakho, umuntu owebila angimnyange mina, umuntu owebila ngimnyange, kepha lo ngiyamdestroya. Uma uza kimi ugula kumele ngikunyange khona uzophila impilo yakhe iqhubeke. So kusho ukuthi ngiyinyanga ngiphinde ngibe umthakathi. Ngenza lezi zinto ezimbili ngesikhathi esisodwa. Nami umsebenzi wami isinkwa sami nganika ugogo wathi thatha lento khona izokuphumelelisa, wenza into zakho iphumelele. So ke kunabantu abaningi abasavalekile emehlweni namhla abanga understand ukuthi kwenzakalani. Babukele beCape Town, ayikho imali yamagundwane, ayikho imali yepokwe, aweka amagundwane alanda imali ebhenki. Igundwane imali liyayidla. Uma ungangikholwa ufuna ukuprova lokho, thatha le mali yakho nayo lapho yokugcina uyibeke lapho kunamagundwane khona, ubone ukuthi uzoyithola ingakanani, uyithola iningi noma uyithola incane. Nisazophela. Kunabantu abaningi abathi banemali yamagundwane, kunabantu abaningi abathi bakwazi ukwakha imali. Akekho umuntu okwazi ukwakha imali emhlabeni ngaphandle kokuthi uthwale. Ngaphandle kokuthi uthwale ngufundisa secret ozohamba uyizenzele wena yona ekhaya uyibone ukuthi isebenza kanjani lento. Ngikhulume ngomuntu othwetshuliwe. Kunomuntu othi Dr Mkhulu mina ngumthakathi. Endaweni engihlala khona Dr Mkhulu bangibiza ngumthakathi. Kepha lento okukhulunywa ngayo angiyazi. Uqinisile mbukeli weCape Town TV. Kunomuntu othi uyathakatha kepha ube ungathakathi. Why na? Kwatholakala impahla yakho, yathathwa impahla yakho yayonikezwa umuntu, kanti lowo muntu loyo uvele ucele nje ukuthi uma ningangitholela impahla yakhe ngifuna ukumsebenza, kanti yena uyathakatha. Uyothi uma ngabe abuye kuyokwenza into zakhe, uma ngabe emile phandle ehlamba lapha esenta phakathi kwekhaya, sekavala lelithunzi lokuthi yena angabonakali, uzawubiza igama lakho. Alibiza igama lakho, nozuko nozuko nozuko, nosivuyile nosivuyile nosivuyile, amemezela amagama abe ahlamba ngalamakhubalo. Noma kanjani uma behamba abantu bayohlahluba, kuzawuvela wena ukuba ungumloyi ekuhlaleni, kanti awazi kwanto, kusetshenziswe ithunzi lakho. Ngalesikhathi ehlamba isuke kunenhlabathi yamathuna lapho-ke, isuke evala yonke into ukuthi yena vele abe muhle kubantu, avele awumuntu ospecial kubantu, wena uvele unamabhadi nabantu, ungabethwa ngabantu, ugcina utshiswa ngabantu, ubulawe kepha ungazi kwanto. Why na? Kunomuntu othakathayo asebenzise ithunzi lakho. Babukele beCape Town TV, channel 263, uDr Mkhulu okhuluma ubaba kaMashilamo phansi kwamhlabe yalingana, umbelambelana sikhove salamba sadla mehlaso. Niqaphele kakhulu nalapha kuFacebook. Abagcwele kuFacebook kuma-social network laba banitshela ukuthi faka imali, faka imali, faka imali, bavele bakhopha izinamba zami, bafaka izinamba okungezona lapha ya.
kuma-video wami bathi besuka lapho-ke bathi faka imali bazokwenzela imali engaka. Ungazi uqala udeposit imali. Uma ufuna mina uza kimi ekhaya sihlale phansi ngikufundise yonke le secret. Thina SingamaTakane Emamba Emnyama singabantu bakwaNguni. Kusho ukuthi simele ukuloya. Kunezinto kumele sizifunde ezingama self defense. Oshaka noDingane babelwa ngemkhonto sasingekho isibhamu. Babelwa ngezulu, babelwa ngento eziningi ababeyisebenzisa. Kusho ukuthi ukuthwala yinto ebeyivele ikhona namanje nasemandulo beyivele ikhona. Kunabantu abathwala inhlupheko. Awukwazi ukuyothwala ukuthi ngenyangeni ngiyothwala ithi inyanga izongithwalisa kwayona ihlupheka. Leyo nyanga uyayibona ukuthi kwayona yathwalela inhlupheko. Kunomuntu othi uzokuthwalisa kepha yena uthwalele inhlupheko. Uyambona kwayena ukuthi uyahlupheka kodwa uyaqhubeka mbukelwe eCape Town. Uyahamba uyothwala kumuntu ombonayo ukuthi kwayena uhluphekile. Yini azokunika yona ngoba umuntu uzofika kuthwese inhlupheko ngoba naye ivele lento isegazini kuye. Umuntu othwele umbona ukuthi acebe aphumelele abe nemali abe nakho konke okungama needs ala emhlabeni nesidingayo kula emhlabeni abe nakho konke lo muntu leyo. Kusho ukuthi lo muntu wayithola lento yakhe iyasebenza. Mbukelwe eCape Town njenganango nje umakhelwane wakho uyambona ukuthi uphakeme kanjani uphumelele urich unakho konke. Une-secret yakhe, unemfihlo yakhe. Kunabantu abathandazayo, kunabantu abangathandazi. Kodwa uma bethandaza bakutshela ukuthi bona bayathandaza ebusuku. Uthandaza emini, uthandaza nini. Ahambe nje ahlanganele nani. Uma ngabe umuntu ekholwa, ukholelwa ukungcwatshwa, akakholelwa ukuthi acebe. Kepha-ke, i-secret ikhona. La ekhaya mina ngisiza lonke uhlobo lomuntu. Nginabantu abaningi la ekhaya abafikayo. Uma uspecial ngifuna ufike privacy, sizohlala phansi ngikufundise into zakho. Baningi esengibakhiphe phansi baphumelela abantu. Khuluma ngomuntu othwetshuliwe. Uma uthwetshula phela ube so uyafa. Uyathwetshulwa uphile. Kodwa ubonakala wenza izinto nje ezingasanga, ubonakala into ezingasanga, wenza izinto ezingasanga. Lezo zinto zisile kulomuntu esuke akuthebulile. Zisile kulomuntu osuke akuthebulile. Kusile konke lokho ke yena kuye ku special kakhulu. Uyabona nje kulomsebenzi wami mina wobuloyi. Kunomuntu engisebenza naye. Kunomuntu engisebenza uma sekuze kwakhuluma yena. Uma sekuze kwakhuluma yena ukuthi lapha kumele kwenzeke kanje. Angijiki kufuna ngimncenge kakhulu. Kumele ngimncenge kakhulu ngikhulume naye noma ngabe uhlupheka kangakanani kumele ngikhulume naye ngimncenge. Bawuthula babantu engisebenza nabo. Omunye ngizobuya naye kwi-episode ezayo. Kukhona uMashilamu. uMashilamu umuntu engamlanda emazweni, engamlandela impumelelo, ngamlandela ukuceba. uMashilamu loyo. Kube khona umfana wami okuthiwa uvele ngazi. Uvele ngazi igama lakhe ngiyolichaza ukuthi kwakwenze njani kuze kuthiwa uvele ngazi. Uma umbona ungambona ngathi akaphili. Uphila saka ngoba kunezinto azenzayo ezispecial. Uma sekukhuluma yena lapha endumbeni yami, isuke sengiqedile mina. Mina ngoba ngifuna ngoba ngakhetha lento yobuthakathi. Isuke uma sekukhuluma yena, isuke sayaqedile. Uyohlanganisa amakhubo lami ngiyamkhomba nje ngithi 1 no 2 no 3 no 4 no 5. Akhe lapha ahlanganise, akunikeza athi hamba uyogeza. Ungamangala uma ngabe akunika lento akuphosela yona phansi. Ucabanga ukuthi uyawulahla, akalahli. Uvele ngazi. Ngihleli naye la eceleni kwami. Thanda ukudla too much. Uma uza ufuna nizoshoya ukuthi uphatha ubanana neaphula, izinto ayithandayo lezo. Ubanana neaphula, ubanana neaphula noshukela. Udla kona nangu la eceleni kwami, uvele ngazi. Babukele beCape Town TV, uDr Mkhulu okhuluma umbelambelana sikhomvesa lamba sadla amehlaso kwaMhlabi yalingana. Umhlabi yalingana indawo edume ngoTikoloshi, indawo lapho engisebenza khona engakha khona into zami. Ngiyakwakha nje kube kuningi nawe uma ukufuna ngikwakhe uhamba uyikhulisele kona nomunye ngimakhela hamba ayikhulisele kona kumsize nabanye kuyabalekelela emabhizinisini abo kuyabasiza. Ngikwakha la ekhaya esigodlweni. Bantu bakwaNguni ake nifunde ukuloya uzoba ne-self defense uzokwazi ukuzivikela. Naba abantu benza amabhizinisi enaqala nabo bayaphumelela wena solo wazama ukwenza iblock yard ayiphakami wazama leyo tavern kuphuza abantu abawu3 kuvaleke kugcinwa ngokulwa nje abantu ayikho into oyenza iphumelele kanti unani wena bakubopha kuphi. Nazi inamba zami ziyavela uyohlala nami ngibuza ukuthi kwenzakalani. uDr Mkhulu ke ngila kwaMhlabi yalingana la ngikhona la ezweni lamathongo lapho engenza khona yonke lento osuku idinga.
Kube sekuba nalesikhwama sami, lesikhwama sami angifuni ukusidalulwa kakhulu kunalesikhwama sami abantu abafika bathi Dr. Mkhulu sifuna ukuthwala thina sifuna lesikhwama sakho. Isecret yami leyo kodwa kusalayo uma uphuma la ekhaya uphuma sewuright. Uma uphuma semday uphuma sewuright. Awuphumi la ekhaya ungaphumelelanga. Ngifuna uphume sewuright la. Uma uthi Dr. Mkhulu ngifuna ukutyeba, ngifuna ukuthwala, ngifike ngenze ngalento yami kulesikhwama sami, ngihlale phansi ngenza umsebenzi wami ngalesikhwama sami, ngikunike lesikhwama ngithi linda lapha ama-minute ambalwa. Ngithi sivule ke manje ukuthi ubonani phakathi kwenzakalani. Kuphela tu ajabule yedwa umuntu ahleke. Iloko engikufunayo lento ngayilandela ukuthi abantu baphumelele. Why na? Ngalesikhathi ngiphumelelisa wena ngiya investor lapha kuwe. Nginabantu mina bangithengela imoto engiyifunayo. Nginabantu abangithengela imizi engiyifunayo. Why na? Ngabakhomba isecret. Le mfihlo ngayithola ngimazi umlungu ngimfuna ukumfuna eceleni kwami ngoba mina ngumuntu omnyama. Okwami nje ngazi ukuthi kufuna kuphume lapho umuthini, kufuna ngusebenze ngamayeza esiXhosa, kufuna ngibe busy ngento zami ezingenza ukuthi mina ngiprogress nomndeni wami. Umndeni wami ngiyawuthanda. Kunomuntu ohamba yothwala afika athwala asebenzisa igazi. Umuntu othwele wasebenzisa igazi nimbona ngokuthi ahlale axhela inyama lapha ekhaya axhela izilwane. Uyoxhela igusha, axhela ibhoko, yaxhela inkomo. Lo muntu loyo musana ukudla leyo nyama ngoba akaxheleli nina, uxhelela laba bantu. Inhlanhla yenu yonke izawuthathwa. Nginivula nje amehlo abantu bakwaNguni. Uma nixhelela umuntu eningamazi ukuba uxhelela ntoni, uthi ngowani lo mcimbi and nibe nimbona la ekhaya ukuthi kuphakama nina kuphakama yena yedwa, nina niphakami. Unorondo wakhe lapha angena kuona enza into zakhe akaxheleli nina niyodla njengoba nilambile kepha akaxheleli nina. Kunaleli gazi okumele liphumelele lapha kule yandlu afika abike aphahle. Ubuhlakaniphi bakho nengqondo yakho konke kuyosala lapha. Uma kodwa ungowakubo, uma ungasiyo wakubo akwenzeki lutho. Akekho umuntu othwala ngomuntu wangaphandle. Wonke umuntu uthwala ngomuntu wakubo wasekhaya. Awukwazi ukusebenzisa igazi lomuntu wangaphandle. Awukwazi ukuthwala ngomuntu ozihambela ngendlela. Umuntu mangabe ethwele usebenzisa abantu bakubo. Nibona ngokuthi kuphumelele yena yedwa abanye bangaphumeleli. Lo muntu kusho ukuthi wayilanda leyo nto. Iyamphilela. Wayilanda, wahamba, wayithola, futhi iyasebenza, futhi iyazenza izinto. Nizawubona ngaye. Ngikhulume ngomkhovu. Umkhovu kuguqulwa umuntu osemdala ashintshe enziwe umkhovu. Uyombona ngokuthi abe umuntu ongaphili nje phakathi kwekhaya. Abe umuntu nje ongathathi intweni, ongomuntu nje ongenziwa lutho. La ekhaya ngiyamenza lo muntu loyo abe special mina. Noma ngabe uneminyaka emingakanani yamqala le nto leyo, ngiyakwazi ukumenza abe special nimbone phakathi kwakhe ukuthi hayibo nanga umuntu esenzela izinto, nanga umuntu eshintsha la ekhaya ingqondo ibelathi. Kusho ukuthi nomuntu ogulayo ophambanelwa ingqondo la ekhaya uyalashwa. La kaMashilami, la ka Dr. Mkhulu. Ilapha engenza khona zonke into zami. Umsebenzi engawulanda ngalandela umsebenzi wokuthwalisa abantu mina. Leyo nto ngayilandela ukuthi ngifuna ukuba nemali. Phela ngingene la ekuthwaleni bese ngihluphekile mina kakhulu. Uyabona umuntu owazi mina kakhulukazi uma ufuna ukwazi ngami ungaverify kakhulu kumhlaba yalingana. Uverify even esindaweni yesikole engafunda kuso. Uma ulalele kahle makuthiwa khona umhlaba yalingana kube nesikole nje kuthiwa kusephungaza high school, Nkulisweni primary school. Bengiyingane ehlupheka kunazo zonke izingane ezazikhona esikoleni. Kepha ngadecide uma ngiphuma esikoleni ingiyekela ikhampani eyayingifundisa ebizwa kuthiwa i-orphan care edina nabantu abayizintandane abangenalutho abangathathi intweni. Ngahamba ngadecide. Ngiyakubonga mfundisi wami wena wangikhomba indlela. Ngiyakubonga ndoda yamadoda lapha eThekwini. Ngiyajabula kakhulu ukuthi wangikhomba indlela namhla ngiphumelele, namhla ngiseyintweni, namhla ngiphethe istyle nje ngawe. Wena wangikhomba isecret. Uma ngabe kunomuntu odinga lento nodinga lesikhwama sami nodinga ukubona ukuthi uma uthwele uphumelele esikhathini esingakanani, uphumelela nini, ngiyenza lento uphumelele same day ula. Uphuma isikhwama sakho usibambe ngezakhe izandla nalento yakho. Ubuthakathi bukhona. Thina singibakwaNguni, singabantu abamnyama. Uma ukuthi udinga uDr. Mkhulu, udinga uMashilami, nazi inamba zami zivela ku screen. Fonela mina uze kimi sihlale phansi. Niqaphele kakhulu indaba ye social network. Kunabantu abalapha ku Facebook abagcwele kuma social network abazenza uDr. Mkhulu. Ngisho labo Dr. Mkhulu mina bokuzenzela. Bagcwele ku Facebook bakhopha nje izinamba zami bafaka izinamba zabo batshela abantu ukuthi abadeposit izimali ko Shoprite ko Pep kuphi. Ku Dr. Mkhulu la ekhaya awukwenzi lokho. Uza kimi sihlale phansi. Fonela mina ngoba nazi inamba zami ziyavela ku screen. Ufonele mina uze kimi sihlale phansi
ngikwenzele into oyidingayo uphumelele uhambe. Ningaqale nideposit imali kunosomathuba la abasebenza ngamagama abanye abantu. uDr Mkhulu kwi-Cape Town TV channel 263. Sengiyahamba ngithi kini nisale kahle. Thina SingamaTakane Emamba Emnyama. SingamaTakane Emamba Emnyama. Nisale kahle.